Ufuna abaphathi ababhedayo. Yebo. Abaphathi ababolile phansi ngabaphathi ababolile phansi. Phansi ngamaphoyisa abolile phansi. Ngoba siyazi ukuthi amaphoyisa lawa azathatha ama-drink nje ngoba abaphathi babo ibona babafundise lowo mkhuba. Yebo. Uyabona ngoba ningamaphoyisa i-oath yenu akuyona i-oath enayithathela umphathi wenu, i-oath enayithathela isizwe senu nokuprotecta labantu. Yebo. Umphathi wenu beyisigebengu akaboshwe naye. Yebo. Ngaze nonke nipende ngebrush elilodwa kuthiwa amaphoyisa ayabheda. Akunina nonke nibhedayo sakwazi lokho. Yebo. But the time ugqoka i-uniform, gqoka i-uniform with pride, uyimele isitori sakho. Sawungamane kuthiwa iphoyisa elixoshwayo emsebenzini, kodwa uNkulunkulu ezulwini uyokwenzela indlela ngoba wenza into e-right. Uney'ngane la uvele la eSouth Africa, i-responsibility yakho ayipheli uma usuyiphoyisa kuphela. Uney'ngane kumele unakhele i-future engcono kuleli zwe leli. The time uyi-involve ama-drugs, uhamba uthatha amantshontsho la kuney'tolo zabantu ey'gcwele la. Nawe umbulali wesizwe ubulalela iy'ngane zakho. And labantu lokhu bavuna ngelinye ilanga bayosidayisa ama-snacks ayobulala ezakho iy'ngane. Bayodlwengula ezakho iy'ngane. Futhi ayikho into ozobe usuyenza lapha. Bese sengiyivala ngizoyivala ngohulumeni. Uyabona uhulumeni wethu ayikho into ebuhlungu njengokuthi ngo-1994 sasiyitshela ukuthi sekumnandi eSouth Africa. Yebo. Sajabula sathi sesikhululekile. Yebo. Abelungu abasasiphethe. Abelungu abasasi-oppress. Kodwa namhlanje si-oppresswa yibona abantu bakithi. Yebo. Si-oppresswa abantu abasithembisa bathi bona ngoba bayolwela inkululeko balwela ukuthi kukhululeke thina, kanti bayazi ukuthi balwela ukuthi bakhulule izisu zabo nemindeni yabo nabangani babo. Phansi ngohulumeni obolile phansi. Phansi ngohulumeni okutshontsha phansi. Phansi ngohulumeni ohlala umadla ngakhomishini phansi. Phansi ngohulumeni othanda ama-foreigner phansi. Phambili South Africa phambili. Engakusho nje ukuthi bathi bekhipha i-Freedom Charter. Lenkathi bekhipha i-Freedom Charter. Okay, sengiyaqeda. Sengikhathele ukuthi ngikhulume. Sengikhathele ukuthi ngikhulume. Ingabe ngisakhuluma. Ngithi mina ngizweni kahle. Khathi bekhipha i-Freedom Charter. Bathi bona basho into ebalulekile kabi. Okuyiyona esimisela namhlanje. Ithi i-Freedom Charter, the people shall govern. Ithini? The people shall govern. Angizwa ithini? The people shall govern. Phinda futhi. The people shall govern. Ngisho kakhulu. The people shall govern. Okusho ukuthi amandla akunina. Sizocela nje ngebhodi lenu. Ibhodi lenu libalulekile ngenye indlela. Yekani ukuvotela abantu abasilethela abantu bokufika la. Yekani ukuvotela abantu abafika bezoniwashela izisha bebesakhankasa bese niyagcina ngalolo suku babona. Votelani abantu enibabona umsebenzi wabo. Votela abantu abazoshintsha iSouth Africa. Njengoba sila siyacela, ngithi siyacela siyingane ezinhle ukuthi ngoba nijaha ukuthi kube khona udlame bese nisibiza ngama-vigilante. Angeke siyenze leyo nto enifuna ukuthi siyenze. Hayi sibone. Thina nje into esizoyenza soyidefenda qha. Kuphela nje. Ngoba ngeke singayidefenda abantu bokufika besigwaza besibulala. Ngoba clearly amaphoyisa awasidefenda. Clearly uhulumeni awusidefenda. Ngicela ukuhamba mina ngeke angikwazi ukuzoqhubeka la. Hayi. Athi ama-Ethiopians nama-Somalians wena wayindawo. Athi ama-Nigeria. Athi ama-Nigeria wona izwe lawo leli. Baze bathi kuthina. Baze
ngathi kuthina sifuna ukubona ukuthi nizongena yini eHillbrow. Asingenanga yini? Singene sale sophuma ngale. Anifuni? Siyabuya! Sifuna ukungena. Yebo! eHillbrow. Yebo! Okay, sengiyaqeda into yokugcina kuzoyisho leyo. Ngizocela Premier ngokukhulu ukuyithoba. Ngoba mina ekhaya ngafundisa ukuthi uZulu uyahlonipha. Ngafundisa ukuthi ngaso sonke isikhathi koqala ucele kuqala, yabo. Ungaveli uassume ukuthi umuntu ngeke ayenze into ngoba uyicelanga, yabo. So ngizocela ngenhliziyo yami yonke Premier. Mina ngahlala la eGoli ngafunda la high school. Ngithe ngihamba namhlanje ngikhale emini ngembezi. Mangibona la indlela esekubole ngayo la. Lezi izitolo Premier ngokomthetho wase South Africa wamabhizinisi. Afanele ngabe khona uma foreigner kanje. Umthetho uyanika imvumo yokuthi ingabe khona le izitolo. Asisho into esuka enhlizweni yethu, sisho into ebhalwe phansi ngomthetho. Okay. Asisho into esuka enhlizweni yethu besithi ama-foreigner wahambe. Akuyona ukuthi ngoba siwazonda. Sikhuluma into ebhalwe phansi ngomthetho wase South Africa. Engathembisa nanokuthi ngizo-upholda lowo mthetho. So siyacela Premier, lezi izitolo by the end of this year zibe ngabi khona zonke la. Zonke lezi izitolo la kumele own abantu base South Africa. Khona ongashilo ngani isitolo la? Akekho! Yakwazi ukurana izitolo ayithembisi kodwa yena. Siyakwazi sinazo! Kodwa wasebenzi! Ukurana izitolo nina. Siyakwazi! Nina sho. Ngiyabulawa ngesitolo South Africa! Okay. Nani niyakwazi? Uyabulawa South Africa ngesitolo! Bathi bayakwazi ukuyithatha umnotho wethu ubuyele kuthina. Kade ngidlula kaSARS ngoba ngena la. Kwi-queue yakaSARS ama-South Africans kuphela. Good! Awekho i-foreigner la ngilibone mina yaSARS. Alikho! Ukhona ukubona i-foreigner kaSARS? Alikho! Nake nangabona nje bebhizi nabaphepha ukukhokha intela. Akaze! Akayazi ukuthi! We-Gauteng. Uhlala kanjani pho ezandleni zabo? Uzabona eManyazi! Premier ebuhlungu. Kukhona omama la ngisababona. Imani igazi mani sengiyaqeda. Kukhona omama la ngisababona kodwa bazosondela. Umama bakhala emini embezi. Bakhala. Bathi ingane zabo seziyahlanya ngenxa yama-drugs abathatha. Yebo! Ama-Nigerian ayiphethe ibhizinisi lama-drugs. Kakhulu! Intasa, ukhona owazi Nigerian la elishushumbisa idakamizwa? eHillbrow! Nakhona la legislation ku-basement Wonke umuntu ola wazi Nigerian elishushumbisa idakamizwa. Yebo! Nabo bayona amaphoyisa yabo. Asebenza namaphoyisa! Bagada amaphoyisa! Badayisa namaphoyisa ama-drugs. Yebo! Yazi yankulu indaba. Bafaka nakulezi igqozi abamanye. So imanike ufuna ukunizwa phela imani ufuna ukunizwa. Ufuna ukunizwa imani phela. Imani ufuna ukunizwa imani. So nithi nina kumina nithi nina
ngithi kumina asanawo amaphoyisa aseyigebengu. Asenawo. Awekho. Nix awekho. Badla bonke bebasuka la bayodla. Nasuka la bayakuba bayobavulisa. Yebo. Akameli uhamba ngakhuluma. So kahle. Wo. So nithi nina into efanele ngicela ku-Premier, ngicele naku-President engiyicelayo ngoba ngingane ecelayo ukuthi imani phela, imani phela. Nithi nina, wo, imani phela ngiyakhulumela nje. So nithi nina, nifuna u-Premier no-President nohulumeni wonkana ukuthi ungene i-police station ne-police station. Yebo. Ukhipha amaphoyisa. Hawu yebo. Akaphuma nabo. Ngizayikhiphela mina. Hayi, ngingayikhipheli. Ngingayikhipheli. Okay, wo, okay. Ngine-suggestion, okay. Ngine-suggestion, Bosa hambe ne-DA yakho. Man phela ngenza i-suggestion. Yebo. Man ngenza i-suggestion. Inkinga ukuthi asikwazi ukuthi sithi wonke umuntu oyiphoyisa ukubonile. Hayi bonke. Awusurvive mawuphila. Awusurvive mawu-right. Bonke. Yebo survive mawu-right. Angithi ngizama ukufika i-solution. I was working. Okay. Ngizama ukunika i-solution. Okay. Ngiyangizwa. Okay. Yabo nina kusho ukuthi bangase sibe nembhizo ngiyakudla kumqeda umuntu. Okay. Labile vele sikhathele. Ngithile mina i-suggestion yethu. Into esicelayo ukuthi uhulumeni simnike noma inyanga eziwu-3. Okay, lalelani. Ngoba lento esiyifunayo kumele yenze i-South Africa yonke, angeke yenzeke ngenyanga eyodwa. Ngeke yenzeke. Sabalekelela. Ngiyanizwa. Leyo amaphoyisa iyangicasula kakhulu ngiyazi. Ngithi mina amaphoyisa sicela. Okay. Yes. Yes. Okay. Alright. Sengiyaqeda. Okay. So into esicelayo sicela ukuthi kulezi nyanga ba-check each and every policeman ukuthi mawubuka umholo wabo, ubuka impilo abayiphilayo kuyahlangana yini. Ukuze bazokwazi ukuthi lamaphoyisa ekubonakala ngazi ukuthi ayingebengu abambeke kalula. Yes, injalo nje. Umthetho ngeke senze lutho injalo nje. Kodwa sengiyabala-ke sengizonikeza sengizobala Sengiyabhala. Le yipho enifunayo Sesiyibhala. Phela ungitshela ukuthi ngingakhulumi. Okay, umshayeli uzokhuluma njengoba nami ngisakhuluma nje. Okay, sengiyaqeda. Ngithi mina into esiyidimandayo namhlanje ukuthi bonke abantu bokufika ngoba sibonile nokuthi ku-SIU bathenga ngisho amaphepha okubala. Sicela each and every person wokufika i-review yonke into yakhe athathwe ahambe. Onganeyo amaphepha okubala.
Ngizocela asibambeni. Ngizocela ukuthi ubhuti uzozala uzofunda i-memorandum. Kodwa before futhi i-memorandum premier. Ngicela ukubuza eSouth Africa kade asinabo abafundisi. Sinabo akithi. Premier. Mawungahamba kune-strategy namasonto awu-10, 20. Fireproof ministry, glory sunshine, gruku. Kodwa iqiniso ukuthi bathengisa ama-drugs, human trafficking, bavala ngesonto. Mina ngithi, ngempela uyaprofesaya. Wena uzwa uNkulunkulu. Indaba ungadlala ezweni lakho uprofesayela upresident wakho. Utshela upresident wakho ukuthi nayi iBoko Haram yeza. Nilungisele ezweni lenu. Inkinga ukuthi shame igovernment yethu nabo bayabathanda ngoba they rely on them for votes. Angeke sicela abafundisi base-South Africa baphakame. iWeseli, iZion, zonke bonke. Sicela i-memorandum, ubhuti ayifunde, bese socela uPremier aphendule ngey'khalo zethu. Amanda! Aruna! Mayibuye! Thank you, South Africans. I stand before you to read memorandum for March and March movement. We are submitting a memorandum to the office of the Premier and we are giving him clearly 7 days to respond. Thank you leaders, thank you. Thank you leaders, can you allow us to read the memorandum in peace and the Premier to hear? I think we all know what to Leaders, we are submitting our first message. Firstly, the March and March is a duly registered non-profit organization operating in accordance with the provisions of the organization. The organization was established to advance and to act as an advocate for the total liberation of the indigenous South African citizens. And it is a full outrage who are contributing positively to the advancement and building of our democracy